Abantu bakulelizwe bebelokhu bengeneme njengoba ke isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe iEskom sethule isigaba sesithupha sohlelo lokucisha ngogesi kanti ke manje abanye sebesabisa ngongena emgwaqeni babhikishe ukuzwakalisa ilaka labo ukwenyuswa kwentengo yogesi sekwenza ukuthi ke abanye abantu befune ukulivala thaqa izwe ngenyanga ezayo nokuyinto ke engasiqondane nenkulumo kaMengameli uCyril Ramaphosa azobe eyethulela izwe. Sivele saqhubeka nokuba sibi isimo sezamandla kulelizwe kulenyanga ezimbalwa ezedlule. Ngesonto eledlule abantu bakulelizwe baphinde bayithola behleze ebumnyameni ngemva kokuthi iEskom imemezela ukuthi izosebenzisa isigaba sesithupha sohlelo lokucisha konga ugesi. Lokhu kusho ukuthi ke usuku ungekho ugesi isikhathi esiningi osukwini. uMasha Mtsamayi ubelokhu esebenza kulesitolo iminyaka engaphezulu kwe10 yonke. Abathengi bebemthemba kakhulu lo mnikazi wesitolo kodwa manje udonsa kanzima ekuthena bhekane nezidingo zabathengi bakhe. Isitolo sakhe besihlale sigcwele impahla manje sekukhala ibhungane ngenxa yinkinga zogesi. Mentally, emotionally, it affected me a lot because I'm drinking a tablet now. Because sometimes you think, even at night you can't sleep. You have to think, what am I going to do tomorrow? What am I going to please my people that depend on me? Uthami Mazibuko uwomunye weyisulu zohlelo lokucisha ngogesi usebenesitolo iminyaka engama-29 yonke kodwa manje uyehluleka ukukhokha ikweletu zakhe aphinda ahambisa izingane zakhe esikolweni kanye nasenyuvesi. Very badly. You can't imagine what's going on here. We're throwing our stuff. We can't keep up. We have no clientele that's coming around here. So who's going to buy from you when they don't have electricity with which to cook? Abanye abantu bakulelizwe besabisa ngokungena emgwaqeni babhikishela uhlelo lokucisha ngogesi kodwa ke abanye bathi asikho isidingo. Iqembu eliphikisa ngokusemthethweni iDA lithi likhathele izithembiso ezingafezwa ezenziwa uMengameli uCyril Ramaphosa laselinxusa ke abantu ukuthi bahlanganyele neqembu uma selinemashe ebheke ekomkhulu leANC iLuthuli House. Ukuhoxisa uhambo olubheke engqungqutheleni eseDavos kubonakala kuyinto encane kakhulu eyenziwe uMengameli uCyril Ramaphosa njengoba ahoxise lolu hambo ukuze abhekane nezingqinamba zogesi ezikhungethe izwe.